Mathatha amadoda uma lamadoda ekhuphuka yawukhonza uNkulunkulu ethempelini amagama kwakuPetro noJohane athi mayefika ethempelini kwabe kunendoda yabe isishosha eyayihlala esangweni lethempeli kuba icela abantu imali bonke ababengena ethempelini bezawudumisa uNkulunkulu babedlula kuyo basimani bese bengena ngaphakathi ethempelini ayibongwe inkosi. Uma eqhamuka lamadoda kaNkulunkulu oPetro noJohane beza ukuza kuyo le ndoda yathi babuka ukuthi awunabo abantu abanye sezikhona imali ezayithola kubona yayisibabheka ithema ibabheka base beyibheka nayo base besola amazwi bathi lasinagolide thina nasiliva kodwa lokho esinakho ukuthi wena njengoba uyisishosha nje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha asukuma uhambe ayibongwe inkosi. Ngizosho njalo phakathi kwalomndeni walapha ekhaya ukuthi asiphethe golide nasiliva kodwa asiphethe igama lonyazi esizobaphulukisa ngalo nekuyilona elizosiza umhambi kubanqobe indlela yethu nakabonga uNkulunkulu. Sizosho njalo ukuthi noma kunje ilolunyazi kunje ilolunyazi
emndenini walapha ekhaya, kodwa sizothi noma kunjalo bonke igama lenkosi, ayibonge inkosi. Ngoba thina sisadangali njengabangenathemba, engazuthi kabatshelwanga ngokufa. Thina njengoba sikholwa nje singabantu abaqondayo nabakwazi ukuthi ukukholwa kwethu sikholelwa ukuthi ngenye imini siyawuhamba emhlabeni kaBonkulunkulu. Ingakho inkosi enkulu yasePhameni yasigqokisa le ngubo emhlophe. Uma ufunda incwadi yeSambulo 3 verse lakhona lesihlanu, ithi lo nalowo onqobayo uyakwembathiswa okumhlophe. Ithi ngiyasidangula igama lakhe encwadini yobomi. Ithi ngiyakuvumela igama lakhe phambi kwaBaba naphambi kwezingilosi zakhe kaBonkulunkulu. Kodwa ukukhulu kunakho konke njengoba silapha mndeni walapha ekhaya, ngizoniqinisa ngegama lenkosi ukuthi noma kunje ningamdeli uNkulunkulu kanilahlile, ayibonge inkosi. Ngoba kukhona abantu ekuthi uma kwehlile usizi phakathi komuzi bese bebuza ukuthi kambeni uThixo wakho yena uNkulunkulu wakho mase kunje beseyini. Bakhona nabantu ababile intabeni bebuka bethi labo bantu ngoba bayakholwa bangamaNazaretha kwenziwa yini ukuba behlelwe izinto ezimbi na? Kodwa ngenye imini inkosi uKristu ikhuluma nabafundi bayo ithi-ke lalelani manje sawuwelela ngaphesheya asingene lapha emkhumbini. Base bengena emkhumbini abazange baphikisane. Kwase kufile sekusebusuku. Uma sebephakathi emkhumbini kwase kuvuka isivunguvungu olwandle emkhumbini onobani onodini. WawunoJesu umkhumbi sase sivuka isivunguvungu ngaphakathi. Kukhona abantu ababayitshela ukuthi ngoba usokukholweni wena izokwehlela izinto ezimbi. WawunoJesu umkhumbi kodwa isivunguvungu sase sivuka sase siyawunyakazisa. Zikhona nawe izinto obekelwe zona ekufanele zikunyakazise empilweni noma uphixunayo. Akusho ukuthi ngoba wezwa kuthiwa hayi singaba sedwaleni, uma usedwaleni uphephile, noma usedwaleni nawe nesiphetho sakho ozobhekana naso. Uma inkosi uKristu ilapha phakathi emkhumbini sivuka isivunguvungu ngaphambili base beyivusa lithi iBhayibheli lami bayivusa yayilele yayisinyakazisa. Khona abantu abathi sengiyalala uNkulunkulu onjani olala uJesu wavuswelele ngoba waye inkosi eta ezuli phakathi kwabo azohlala phambi kwakhe ahlale phakathi kwakhe. Isho njalo inkosi enkulu yasePhameni maye ibuza amadoda noma ibuza amadoda eyayihamba nawo ithi njengoba ngikhona nje phakathi kwenu ithi anazini ukuthi uNkulunkulu mayehle emhlabeni eza kubantu uyayenza njani. Athi la madoda ayinqike inkosi kaSazi usethi alifundanga ngale embhalweni ukuthi ma uNkulunkulu ezawuvukela abantwana bakwaIsrayeli wayakhulume nabo athi akhaniladi noma i-altar lapho engizawushisa khona imhlatshelo kaNkulunkulu yaNkulunkulu ngqo ezulwini, ayibonge inkosi. Base belakha leli altar, mase belakhile kwakushiswa khona imhlatshelo ebese isuka intuthu le mhlatshelo iqonde ngqo ezulwini bese kubonakala ukuthi uNkulunkulu uyamkelile imhlatshelo akabonge uNkulunkulu. Ithi inkosi enkulu yasePhameni ithi ke bantwana bami maNazaretha ayingwele ithi njengoba ngiphakathi kwenu ithi mina ngiyiladi ilapho athi uNkulunkulu mayehle emhlabeni ezabantu abesefike ehlala kini. Uthi yonke imhlatshelo nokuhlupheka nakho konke ninakho emhlabeni kufanele ukuthi nize kumina nizokwethula kwina. Ebese ngikhumbula uJethro umkhwe kaMose lapha eBhayibhelini uya kuMoses uthi uMoses uhlalelani wedwa abantu beza kuwe kusukela ekuseni kuze kushona ilanga wena uhlezi umele ukulalela bonke labantu indaba zabo uhlalelani wedwa uyenzelani lento yenzayo. Uma ephendula uMose ephendula uJethro umpristi waseMidiyani uthi uma emphendula uthi cha lalela ke Jethro mkhwe wami uthi njengoba abantu beza kimi mina njengoba ngihlezi lapha ngihlezi esihlalweni sikaThixo abantu beza kimi ukuzobuza ukuthi akabonge uNkulunkulu kodwa beza kuMoses umuntu nje kodwa beza kuyena ukuzobuza kubani ukuthi ngoba uNkulunkulu uhlezi phezu kwakhe ayibonge inkosi.
uthi-ke uma benendaba noma benosizi kuyabaphoqa ukuthi abeze kumina noShembe unjalo uthi uma eqhamuka ey'ndaweni lapho eqhamuka khona ubabona abantu bebuthana begijima iy'nkalo zonke beza kuye ngoba ilapho abathi uma befike khona benendaba ekufanele bayithule kuThixo bese beyithula kuye. Ayibonge inkosi. Kodwa sizosho mndeni walapha ekhaya ngazi noma izwi lenkosi beselifundiwe yini. Ngicela ukuba ngifunde incwadi ka-Isaya. Manje ngiza kuyifunda incwadi ka-Isaya 40 ivesi lakhona elika-31. Ngifundeka kanje: kepha abamethembayo uJehova bayakuthola amanye amandla, bakhuphuke ngamaphiko njengokhozi, bayakugijima bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Cela ukuyiphinda: kepha abamethembayo uJehova bayakuthola amanye amandla, bakhuphuke ngamaphiko njengokhozi, bayagijima bengakhathali, bahambe bangapheli amandla. Amen. Cela ukuthandaza. Baba Nkosi, izwi lakho liyaphila nasebusuku. Mbulake Nkosi okusha ngalo phezu kwethu naphezu komhambi Nkosi. Lingene ezinhlizweni zabantu lijule. Uthi Nkosi uma ukhuluma ngalo kube yilo nalo walithatha libhekise kuye. Angabi khona Nkosi umuntu kule nkonzo azothi inkonzo biyinkulu kodwa bifanele obani. Akube yilo nalo mayelizwi izwi likaNkulunkulu alithatha libhekise kuyena. Ngoba ziyavama izinto ukuthi uma izwi likaNkulunkulu likhulunywa ebese ethi umuntu bekungcono kube bekukhona uMasibanibani le ndaba ibiqondene naye. Kodwa ngizosho namhlanje ukuthi leli izwi elikhulunywayo manje ebusuku liqondene nabo bonke abantu abakhona lapha endlini. Uba ekupheleni kwamandla abo ithi inkosi enkulu yasekuphakameni, ngiphe Nkosi amandla akho, ngoba amandla esiwadingayo avela enkosini ayavela kubantu. Ukubuthana kwethu konke sikhona lapha singakhuluma siqeqe kule sigcine lapha esithanda khona, kodwa akusiwona amandla ethu. Amandla afunekayo amandla avela kuNkulunkulu. Nkosi-ke iba khona kule ndawo manje naphakade ngegama lonyasi. Amen. Vuma nawe vuma, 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 vuma nawe vuma, vuma nawe vuma, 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 vuma nawe. Uma ufunda lapha ngaphezulu u28 ithi abaphela amandla bayaphiwa wona. Ithi lapha ku30 ithi kukhona isikhathi lapho izinsizwa khona ziyakuphela amandla ziwe zikhathale. Lapho sifunda khona ke sifunda kuvesi 31 uthi noma seyikhathele zaphela amandla, uthi kodwa labo abamethembayo uJehova bayaphiwa amandla amasha. Batholakala begijima, batholakale bekhuphuka ngamaphiko njengokhozi, batholakale bengasakhathala. Kabonge uNkulunkulu. Akushiwo ukuthi nombani kodwa kuthiwa labo abamethembayo uJehova. Kabonge uNkulunkulu. Kwenzelwani? Kwenzela ukuthi ezulwini akhona amandla, kodwa wavele nje adedelwe ukuthi hayi siyambona nangu umtengu uphelelwa amandla, ake simnike. Uqale kuhlola ukuthi uthembeni. Ikuphi lapho ithemba lakho likhona? Lento i-automatic yabona nje khona lezi zinto zama-load-shedding ey'khona emhlabeni ekuvele kuhamba ugesi. Kuney'ndawo lapho emaThekwini noma ey'ntolo noma kuphi
lapho kunama-generator khona. Le nto iba automatic ukuthi uma uhamba ugesi akupheli ngisho iminute i-generator isiyi-onile isi-ona kabonga uNkulunkulu. Unjalo-ke nawe ma uthembe ezulwini uthembe uNkulunkulu uthembe kuthemba unyazi lwezulu. Uma kutholakala ukuthi amandla akho asephelile akupheli ngisho iminute uma bekuthola ukuthi uthembe ezulwini ayafakwa amandla amasha kuwena kabonga uNkulunkulu. Sizosho njalo phakathi kwaleli khaya ukuthi uNkulunkulu ngafaka amandla amahle emndenini lapha ekhaya uthi lapho khathale khona lapho hlupheke khona ngokulahlekelwa yilunga lomndeni lapha ekhaya kodwa uNkulunkulu ngabafaka amandla amahle batholakale bekhuphuka ngoba kuthiwa uma ulala amandla ukhuphuka ngamaphiko njengokhozi. Mawufunda noma ukuyenza i-research kuthiwa makuza istorm noma kuneyikhuphula noma yini lemvula enkulu eyayifika emhlabeni ukhozi ziyazithi zonke inyoni zibaleka ifuna indawo zokuqasha zibalekela izulu elizayo kodwa liyayithwe sona noma ukhozi lona noma bebeliyale kodwa liyayishintsha i-direction bese libheka khona lapha siqhamuka khona. Siyothi sishaya isikhotho likhuphuke sishaya isikhotho likhuphuke lize liyofika khona liyothi mase lifike phezu kwamafu bese lifike likhululeka khona. Nawe kuthiwa ma uthemba ezulwini ma uthemba uNkulunkulu kuyoba njalo. Bayothi befungile besho bethi ngoba kulesi sigodi akudluli lutho siyabazi obani nobani baphelela kulesi sigodi kodwa utholakala ukhuphuka. Noma ufelwa ngabazali noma ufelwa ngabafowenu kodwa utholakala ukhuphuka. Baze babuzane ukuthi hayi lo muntu uthembephi bese kuthiwa hayi lo uthembe ezulwini nakabonga uNkulunkulu. Uyotholakala uhlabele luthi kanti Thembe unami njalo noma ngihamba endleleni enzima kanti uThembe unami njalo noma ngihamba watholakala ejabulile ingoba uyazi ukuthi lo ohambileko uyalapha kade esebenzela khona futhi semcelela onyazini akabonga uNkulunkulu. Ngoba lapho siyakhona abakhonza abahle Nkosi nithi Inkosi enkulu yasephakameni afunyanwa oziphi izintaba awamakha athandwa ngowe ozosuka esisila akudingayo umhambi njobe selele kulomkhumbalele kuwo kodwa sedinga amakha athanda uShembe akabonga uNkulunkulu. Ngoba ma umuntu enamakha athanda uShembe ekholiwe phezu komzimba wakhe ekholiwe phezu kwenyama yakhe noma ngabe inyama yakhe nomzimba wakhe nangokwezono zakhe abezenzile emhlabeni bengafanele ukungena kulowo muzi esisebenzela ukuyabona kodwa uShembe uyayathanda amakha lawa akholwe phezu kwakhe bese ngena yena.
ikhona indoda yayiNazaretha inomngane wayo wayengesile iNazaretha behlala ndalo bezwana behleli bendawonye uma bebuthana bendawonye usethi lo iNazaretha ngenye imini kwakuyisabatha uzosa kube yisabatha ezawuya emzini wasekuseni uthi hayi mngane wami njengoba sihleli sindawonye nje ake ngisitshele ukuthi kusasa asizokwazi ukuthi sibe ndawonye ngoba kusasa yisabatha kusasa ngiye esontweni ngiye emzini wasekuseni wasedumala lo mngane wakhe ongelona iNazaretha uthi hawu mngane wami uyekuseni kusasa manje mina ngizowusala ngihlale nobani usuku lonke wayesethi lo hayi kuyangiphoqa mngane wami ukuthi angihambe ngiye khona uthe makusa ekuseni sekufanele avuke lo oyiNazaretha ahamba afikelele khona yayisimfonela le nsizwa engesile iNazaretha ithi hayi mngane wami njengoba uthi uyahamba nje uye esontweni ithi ngilinde ngiza lapho kuwe njengoba uye esontweni nje lapho uyakhona ngiyakhona nami le nsizwa engasili iNazaretha yayingayele esontweni kuyosonta kabonkulunkulu into eyayiyele esontweni yayiyele ukuthi ngoba kuyo umngane wayo ifuna ukuba seduze nomngane wayo ithe noma isifika khona emzini wasekuseni ugugwa ukhuzingwele kwakungekho lutho eyayikhona kuyo neyayizwa neyayibona kodwa ithi ngoba bayaguga nami ngangiguga baphuza ingwele nami ngangiyikhuze kodwa kwakungekho lutho emzini yayo ukuthi njengoba ngilapha ngisesontweni basosondwa kuthe mase siqediwe sekubuyelwa emumva kanti le nsizwa le engesile iNazaretha izinsuku zayo zokuhamba emhlabeni seziyifishane zithe mazifishane izinsuku esigula yayisihambe emhlabeni ithe mayisihambile emhlabeni kwase kudlula isikhathi uthe mazidlula isikhathi ifika ngesibonakaliso lithi iBhayibheli lami uThixo uyakhuluma kanye nakabili nomuntu ngephupho kodwa umuntu engezwa khona abantu abangakholwa emaphuphweni athi makusuka umuntu wakubo wamtshela ukuthi athi hayi bekuyidimoni hayi cha bekuyidimoni impela lelo kodwa lami iBhayibheli ngilifunda lithi uThixo uyakhuluma kanye nakabili nomuntu ngephupho kodwa umuntu angezwe ekulaleni kwakhe uma befika ngesibonakaliso kuyena ufike uyakhazimula muhle ukugqoka ingubo emhlophe kodwa wahamba engakholiwe muhle ukhombisa ukuthi ujabulile kule ndawo akuyo wayesebuza lo oyiNazaretha uthi hawu mngane wami ngoba wena wahamba ungakholwa wahamba ungamazi uNkulunkulu kwenziwa yini manje ukuthi uqhamuka ugqoke le ngubo emhlophe uthi ukhazimula uthi umuhle kangaka wayesethi lona mani mngane wami ngikulandise uthi ngithema ngifika ngale lapha kuyiwa khona uthi ngithema ngifika kubalindi bamasango abamile lapha kuyiwa khona uthi base bengibuka bathema bengibuka akudinganga nokuthi kuze kuphele incwadi esambulo 20 sakhona ngika-18 ithi ngababona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kaThixo ithi izincwadi zaphenya nenye incwadi yaphenya kabonkulunkulu ake siqale la ekuqaleni ngababona abanjani abafileyo abakhulu nabancane kabonkulunkulu khona umuntu ongangihluphi umuntu omusha othi hayi mina ngangizokholwa ngizofanele yayingihluphe nje kakhulu le nto ngoba iBhayibheli engilifundayo lithi izembe libekiwe emithini yonke emithi ligawula imithi emikhulu nemincane manje wena mawuzositshela ukuthi ngawuzokholwa uyofanele umncane kangaka uJohane wababona abafileyo babe bakhulu abanye bebancane kabonkulunkulu ingakho kubizwa ukuthi akube yilona lowo akabe nalo ikhosomba lakhe lapho ekhosele khona ngoba siyahlupheka mase kuyilezi inkondo noma uzawukhuluma ukhulume ngomuntu noma uzawufundisa ugcina uthi hayi ufunda incwadi khona uPhawuli lapho ekhuluma khona uthi nendoda engakholwayo iyayenziwe ibe ngcwele ngomkayo maye efunyana endleleni yokukholwa izozibe ngcwele ngomkayo yayingakholwa ngani yona uzoze kuthiwe nje ifunyana ngomkayo ayikholwanga ngani yona isenesikhathi ngoba kufanele kube yilona lowo kakhetha indlela kafuna uJehova esenokutholwa ambize seseduze kabonkulunkulu akukhathalekile ukuthi ukholwaphi kodwa kholwa ukuze mase kuyilesi sikhathi abe khona ozawuma phezu kwekhanda lakhe kabonkulunkulu kuyayihluphe lento ngoba ngangaphathi uselo komunye umngcwabo sekunabefundisi abathengwayo ithengiwe indoda kuthiwa izongcwaba lo muntu bengakholwa ndawo iyafika indoda iyashumayela mase siyinikizwe iyashumayela le ndoda isize yajuluka njengoba ngijulukile nje ithi hayi bangcwele lo mama olele lapha ngiyamazi ithi bengithi mangifikile lapha ekhaya eze netheli elikhulu namagwinya netiye ezongilethela bathi abathe bamcifela amehlo abantu bomndeni ukuthi hayi mfundisi idoda lelele lapha kodwa yena sethe lo mama olele lapha ngiyamazi ukhuluma into angayazi ngoba ukhuluma ngomuntu angamazi kodwa ma uwumholi
uzokwazi ukukhuluma into eqondile ukuthi lo muntu olelelayo enye yezimvu zami ebengiyelusile ekhulwini wena kuyothiwani ngawe. Ngoba yilona lo ubhale yakhe incwadi. Njengoba ithi incwadi yami eBhayibheli ngababona abafileyo bemi phambi kwaThixo iy'ncwadi ziphenywa. Ithi nenye incwadi yaphenywa abafileyo bayahlulelwa ngalokho kulotshiwe ey'ncwadini zabo. Ilona lo ubhale yakhe incwadi. Akabonga uNkulunkulu. Hayi ngithethe lona ngoba izwi lona eliphikisayo. Akabonga uNkulunkulu. Singakwenza konke kodwa umhambi njengamanje umphaka awudingayo udinga umphako wethu. Uthi waqinisana abadangeleyo nabakhatheleyo. Akabonga uNkulunkulu. Uma le ndoda eyiNazaretha ikhuluma nalesi bonakalisweni isithi le ngithema ngifika awudinganga nokuthi kuze kuphenye iy'ncwadi zami ukuthi bengenzani emhlabeni. Uthi bangibuke lapha ebunzini kwase kuvela yonke imisebenzi yami ebengiyenza ngiyazi. Uthi mase kungala kukho ukuphika. Uthi base bekhomba bathi ngenxa lesono nalesono nalesono wasenzayo emhlabeni kawufanele ungena la, ufanele ukuya lapha. Bathathe zimkhada lezi nsizwa ngaso leso sikhathi zithema zimkhadile ihamba naye ziyomphosa lapho efanele ukuya khona. Kwase kuba nendoda emile khona ewumlindi wesango lakhona. Ithema imile le ndoda igqoke ingubo emhlophe. Bathema bemthatha bethi bamphosa khona yayisimbamba imdedele. Uma imbamba imdedele yayisimbuza ukuthi wena awukwazi yini ube sendaweni namaNazaretha na. Abesevuma lo ethi ngake ngaba semzini wasekuseni. Uthi kodwa ngangayile mina ukuyosonda ngangiphelezela umngani wami. Kwase kuthiwa ngenxa ukuthi lapha kuwe kunephunga ezilitholayo lokuthi wakwaba phambi kwaShembe wakwaba phakathi kwamaNazaretha. Abantu abanaleli phunga onalo abangeni lapha ukhonje esigodini. Yebo izono zakho zifaka khona kodwa ngenxa ukuthi unaleli phunga likaShembe kawufanele ukungena lapha wena. Hamba uye kulowa muzi okhazimula ngaphezu kwelanga. Yayingena kanjalo. Akabonga uNkulunkulu. Umuzi wamaNazaretha-ke lapha siyakhona. Umuzi wamaNazaretha lapha siyakhona. Ukhazimula aphezulu awelanga lenyanga ukhazimula phezulu welanga lenyanga. Ilo muzi umhambe simcelela ukuba akaye kuwona. Akabonga uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyamthuntutha umuntu uthuli lasemhlabeni amenza afaneleke. Uma ithi incwadi yami eBhayibheli uma ababili bebathathu bevumelana ngento ethile abayicelayo emhlabeni uNkulunkulu uyakubenzela yona. Akabonga uNkulunkulu. Njoba silapha nje sizovota kade bevota abantu bevotela amadoda labagcwele igqoko. Njoba silapha sizoshaya ivoti nasezulwini ukuthi sonke njoba sila siyavumelana ngazilinye ukuthi simcelela umhambo ukuthi kangene ezulwini likaShembe. Akabonga uNkulunkulu. Ilokho esizokwenza sizoshaya u-Eke ngoba makusuke sekunje ilapho ekufanele kukhulunywe khona zonke izinto. Noma ngabe uyamazi ukuthi ube nenkinga ethile nethile kufanele uthole noma insimbi yetende mase kusetendeni noma bukhoshiwe namhlanje ukumthandazela noma bese kuyikusasa sekusetendeni thola noma insimbi yetende ozawubambelela kukhuleke uNkulunkulu uthi bengimazi ube nenkinga yokuthi nokuthi ngiyacela Nkosi umgeze yona umfake ezulwini lakhe. Akabonga uNkulunkulu. Abafuneki abantu ekuzothi mase kuwuhlelo umkelili ukuthi kakhulumele omakhelwane abesethi hayi ngicela ukumkhulula. Asikufuni lokho. Uzomkhulula ngoba uthi ufuna ukubheda. Thandaza uNkulunkulu wena ukuthi hayi uyamazi ungathi uzomkhulula. Wawuthi ufuna ukumkhulula phambi kwethu manje. Bathi hayi ngizomkhulula ngimvulela indlela. Hawu wena usuvula indlela ezulwini manje. Uduphethe ikhiye icala kuwe. Bahlupha abantu abanjalo. Yabona imaye kwaqala kwathi ngifuna ukumkhulula mdonseni imhlanze bandana phansi. Sekhulumela umakhelwane. Wawuthi umkhulula manje. Ayibonga inkosi.
Yileyo ndaba abakhonza abahle enkosini esizoyikhuluma phakathi kwalo muntu ukuthi yilowo muzi esifuna ekona, kodwa kungenwa ngokuthi uphetheni khona. Ikhona ingoma ethi uphetheni esandleni, siyabhenga ngayo impela, yabona nje uma ingakhala manje ungabona amavoto anzima kahle. Uma le ntombazane isebenzela umlungu, base bakhe isivumelwano, ma besakha lesi sivumelwano uthi umlungu ngisahamba ngiyaphesheya, uthi njengoba ngihamba ngiyaphesheya uzosala usebenza ngizokuholela, uthi mhlazana ngibuyayo into engiyokufika phakathi kwale muzi uyibambe ngesandla ngiyokunika yona. Ngamboni iphetheni esandleni. Uma le ntombazane isebenza ehambile umlungu, yayithi mayizwa kuduma imoto lapha esangweni ebese igidima ibambe indongazeni, izothi mayibona ukuthi hayi kasiyena umlungu bese idedele iyohlala kusofa ibuthini. Nawe ngiyakubona njengathi ukholwa uma uhluphekile, kodwa manje ku-right engathi uhlezi ekhaya. Le ntombazane yayibona ithi makuduma imoto ibone ukuthi hayi kakusiyena umlungu, hayi noma ngahlala phansi ngiyibukela i-TV ikhohlwe nawe ukuthi iqashiwe, sekumnandi igade umuntu umlungu. Ithi mayiduma imoto esangweni igidima ibamba osofa, bakhulu labo sofa bathi umlungu wathi into yakungifika ngiyibambile yokunginika yona, ibone ukuthi hayi kakusiyena umlungu loyihlalele phansi. Iyothi mayiduma imoto igidima ibamba i-flat screen lenkulu, hayi lawa ayethathwa abantu asemzini abantu ngamanje, ibambe ibone ukuthi hayi kakusiyena umlungu lo, bese ihlala phansi ukuthi mayihleli phansi yayisikhohlwa ukuthi njengoba iqashiwe inomsebenzi ekufanele ukuyenza ngale ngemuva kunezinja ezifuye umlungu, ithe mayiyobheka iyafica izinja ifile iphethuka iy'mpethu bonile. Mayibonile lezi zinja ithi umlungu wami angangibulala nokungibulala, mayengafika lapha kunje angenza icebo lokuthi ngizothi okungcono yilahlekile, wayeseyithatha lezi zinja ey'faka kulo plastiki omnyama, wayeseyigqija ey'faka phakathi, uthe mayey'faka funa ukuyoyilahla ngaphandle esangweni, uthe mayiphakathi negceke lapho elivuleka igedi. Malivuleka igedi wayeseqhamuka umlungu, uthi mana lapho ntombazana, uthi angisafuni nokwazi ukuthi le yini loyiphethe ukhumbula izivumelwano, zikhumbule wena Nkosi awenze izivumelwano, hayi yalapha ekhaya phakathi, zikhumbule wena Nkosi awenze izivumelwano, awozenzile wena wedwa, angalo musa wakho, awozenzile wena wedwa, angalo musa wakho. Uthi njalo umlungu, uthi mana lapho, uthi angisafuni nokwazi ukuthi into oyiphetheyo, uthi khumbula isivumelwano engasenza nawe ukuthi into engiyokuyifica uyibambile phakathi kolumuzi ngiyokunika yona, hamba ntombazana. Yayithi itholakala iphethe izinto ey'phethe ukuyiphetha, wena uphethe ngesandleni, mayefika uNkulunkulu kuwe likhala icilongo, lokho kusesandleni sakho ungakwenza yini ukuthi ungene kulowa muzi ekusebenzela ukuya kuwona? Noma uyi-2 in 1 uphethe uThixo ngapho uphethe okunye ngapho. Ithi incwadi yami abamethembayo uJehova bangathembele kwenye indawo baphiwa amandla amasha, batholakala bekhuphuka ngamaphiko njengokhozi. Akabonge uNkulunkulu sime kuleso sahluko ebusuku ukuthi uNkulunkulu ngawuphi umndeni walapha ekhaya amandla amasha. Akabonge uNkulunkulu, ngoba ma umuntu engaphiwanga amandla, ingakho ingoma lapha ekhaya ithi ngiphe Nkosi amandla akho, akho izodlula ezoni
ukukhonza abahle enkosini abe yilo nalo ngalobe yakhe incwadi eyofundwa kuyena. Akabonga uNkulunkulu. Iyahlupha indaba yale ncwadi ngoba ivamile ukuthi iqale ukufundwa manje emlindelweni ungakafiki nalapha kubaleni bamasango nakubahluleli lapho yakhona. Iqale nje ifundwe manje kukhulunywe ngawe. Kuyothiwani ngami, kuyothiwani ngawe. Iqale ifundwe nakusasa uma bekhuluma abantu bafunde incwadi yakho bayikhulume bayibeke nobinda ngoba alifuneki leli qembu sekuyitemo elijwayelekile uma kukhulunywa kuthiwa hayi bemuhle. Isigeleke kahle sisibamba inkunzi sikhupha ngo7 la emgaqweni. Niyothi manje ngikhuluma ukuthi hayi belungile. Uyinto nje evamile leyo. Ithi-ke inkosikazi ifika kumfundisi wakuleli bandla. Ithi mfundisi ngizobika noma ngizocela uNkulunkulu. Uthi makushaya isikhathi sokuthi sihambe emhlabeni nomyeni wami. Uthi ngicela into eyodwa ukuthi kuhambe umyeni wami kuqala. Wathuka umfundisi. Njoba nithuka nje naye wathuka ukuthi ithini lenkosikazi. Ithi-ke lenkosikazi mana mfundisi ngizakuchazela. Ithi-ke njengoba ngithi ngifuna nje uhambe yena kuqala. Ithi ngoba ninamakholwa niyahlupha. Ithi nizofika uma kungahamba yena emhlabeni. Ithi nizawufika enkonzweni yakhe. Ithi nobe senigqokodaza abakhulu senigoda amabhayibheli senizofundisa senishumayela niqeqebula nithi hayi lo leli lapha bemuhle senijulukile nenza konke. Ithi kodwa njengoba ngisho nje ithi ngiyobe ngikhona ngihlezi lapha etalini. Uthi niyothi niqala nikhuluma nithi lokhu senikhuluma ngaye bemuhle nje. Ithi ngiyophenya inhlanhla. Ithi bese ngimbuza ukuthi ngabe umyeni wami lolele lapha yini lona enikhuluma ngaye noma nikhuluma ngenye indoda nje elifike nayo. Uthi ngoba lolele lapha ebenithi bemuhle nikhuluma ngaye. Ithi niyazini ukuthi bengithi mina mangikhona ngisele naye lapha ekhaya ubeyiphethe kanjani ekhaya. Uthi bekhola impela esontweni. Uthi kodwa bekakhiphe ngithi isibhamu asibeke kimi kodwa yinkosikazi yakhe ka14. Uthi-ke nina senizoshumayela nikhulume kahle nikhulume kakhulu nithi bemuhle kodwa kutholakala ukuthi lapha ekhaya lapha incwadi yakhe yaziwa khona. Yithi incwadi yomuntu ukuthi ifundeke nasekhaya. Akabonga uNkulunkulu. Ayifundeke incwadi yakho ukuthi ekhaya uma bekhuluma ngawo ukuthi hayi bukholwa noma bukholwa eThekwini sekufikiwe ekhaya akukhulunywa into ephilile ngawo. Akabonga uNkulunkulu. Ngoba yavela amahlazo kuthiwa hayi bekholwa impela eThekwini kodwa lapha ekhaya wahambe u1 no2 no3 akaze awugeze. Ubalulekile ukuthi incwadi yomuntu ayibeklini. Lento iyahlupha. Ma incwadi yomuntu yonakele ngisho komakhelwane. Uyabona kusasa mase kuuhlelo sekuthiwa kukhuluma makhelwane. Nangu umntu kumakhelwane la izandla. Akuzokhuluma yena kuzolandwa lo legqumeni. Ukuthi angakhulumela umakhelwane ngoba incwadi yalo mndeni walapha ekhaya nalo makhelwane olayiduze yonakele. Ayifundeki. Uzothi hayi ngeke akhulume lo. Mangakhuluma lo hayi uzokonakala kanjani nakhelene. Incwadi ayilungile phakathi kwenu. Noma sekuthiwa okhulumela umndeni nomuntu kodwa behleli la ekhaya ehleli nalabantu abala kuzolandwa lesihlobo esinegoli kuthiwa kasikhulume sona ngoba sizokhuluma into eyaziwa la. Sizokhuluma into esisuka nawe le esingayazi. Lo la kuzothiwa kangakhulumi ngoba uzoyona inkonzo ngoba uzokhuluma lokho kuyiqiniso ngaye. Ukuthi usihluphile lo la akufuneki lokho. Ulandwa lo le ozofika mbathuza athi hayi ubhuti noma umshana kabhuti noma ubani hayi belungile. Kodwa konke lokho kwenzeka lapha emlindelweni kodwa kusasa sekusile vele. Kodwa kule nkonzo yohlelo kungasafuneka abantu abazokona inkonzo. Yingakho kwavula ithuba lomlindelo. Yingakho kwavula ithuba lokuthi ngaphambi kokuba inkonzo yomlindelo iqale umndeni uyawube nenhlambuluko wodwa ngomuntu osuke ehambile ukhulume yonke into ekhona ezinga phakathi kwekhaya. Kodwa yonke leyo nto ayisenziwa manje. Yilona lo ufuna ukuqala sayisini ofakhe 18 athi ufuna ukubatshela. Ufuna ukubatshela phambi kwethu. Sesikhona siphethe inkonzo afuna ukubatshela. Kodwa akalicelanga lesithuba lenhlambuluko umndeni usahlangene wodwa noma hambi kulapha endlini bevalelene lapha endlini. Ngisho ngasikhepa thina sohlala eminyango siqhubha amakhaya. Kodwa makusalungisa indaba la ekhaya kufanele ilunge. Hayi nabo ukuthi kusasa sekuuhlelo naba nezingubo ezimnyama usesitayile nesifiso sigcwele ikhanda uthi hayi ngifuna ukubatshela impela. Ayilungile leyo nto akabonga.
Kufanele abantu balunge bazazi indlela zezinto ukuthi izinto ihamba kanjani. Umlindelo ubaluleke kakhulu ngoba ilapho umuntu esuke enxuselwa khona ephelezelwa kuthandazwa. Iso njalo inkosi uKristu ithatha abafundi baya bambalwa mhlazana izobethelwa ikhuphuka nabo ihamba nabo iye eGetsemane lapho afike yathandaza khona umthandazo wokugcina izawubethelwa. Uma ifika khona ithi asithandazeni bafowethu sisosizini olukhulu yayisithandaza imaqokelele base besala lapho ithema ithandaza ikhuphuka ngomthandazo ithema iyababheka iphendukele emumva yabathola laba bantu belele. Mfowethu mlele na ngiso sizini olukhulu kangaka engabe liyathanda mangingozeli oseya abavuka abantu usiyame phaka umsebenzi wakho mangingozeli Nkosiya usiyame phaka umsebenzi wakho mangingozeli sizini olukhulu kangaka noma uhambe usho njalo ngoba ilapho efuna khona amandla.